Ngine-concern kulezi nsuku yokuthi we are living in a time where God has released umuntu wesifazane. Hallelujah. Uma ngabe uzokhumbula, when we grew up, sikhule izwi lomuntu wesilisa kuyilona eligcinayo. Hallelujah. When we grew up, what we knew was there is nothing esingayenza thina abantu besifazane iphumelele. Hallelujah. Because sibone oma abebephambi kwethu, they were, uma ngabe ubuka abantu abadala, abanye babo, abanye uNkulunkulu sebasizile, basavaleleke lapho. They are still reserved, still locked into leyanto abakhula nayo yokuthi you can't come out as a woman. But we are living in a time where God has released umuntu wesifazane. Hallelujah. We are living in a time where God has given power to abantu besifazane. God has released an anointing phezu komuntu wesifazane for us to be able to function and manifest lezi zinto uNkulunkulu abekade evele efuna ukuthi zivele, abantu bazazi. Ngiyangizwa, bazalwane?